Understand? Khuzeka ingakho ukutekela ukungibiza ngegama. Chop la ngiyaxolisa anyeke ngiphinde. Yo. Hayi. Ungazongijwayela kabi. Ngiyakubuyisa. Hamba ubuye ne-change ye-R7. Sobonane mathunene. Sobonane mathunene. Hamba na. Endoda wayengagcoka imicathulo. Izicathulo zami lezi ndoda. Hayi resena ngazomjoyela. Ha, ngiyakubuyisa. Nenzani madoda? Yewena Ems, thula ungafuni ukukapha ngalesitini. Mina ngiyini inkazumulo. Kanti mina ngithe uyalwa. Mina ngifuna ukwazi ukuthi lana kuyenzakalani nje kuphela. Mina nomayonnaise besihlala i-rock paper scissors. Maye mina ngithi hayi singashayeni kakhulu yena uthi hayi masishayene kakhulu maye ngishaye kakhulu. Endoda umshaye kakhulu angikhombisi ukuthi umshaye kanjani. Ngimshaye so. Yo. Ngakubambi wena son. Kahle ufunani wena la? Ongisize khona umunye umfana ngithathele isicathulo zami. Ungabe usayiqhubekisa indaba masana. Ay, namuntu adlulayo la ngithombamba inkunzi. Kunini sihambe yikuphi le ntwana? Kazumulo yaphi nangu? Oh. Thingaya kuyaphapha wena sana ungazi nokungazi ufika ngiphaphela la. Ay sorry. Siphelile isikhathi samagame manje. Lightning ayizongixolela nkazimulo. Awumfazi lo. Lightning. Understand? Weak yes. Ngoba uwe ngiyakuyekela. Ax. Understand? From namhlanje uyisebenzisa. Chopla. Azwa sobamba inkomo. Entwana yami, mawufuna ukuhlala nami, baza kuthiwa sisekuqala. Chopla. Bamba la. Entwana yami, samele ufunde, asifakwa so istika. Goal number 2. Kumele ume njengeclave ungami njengesilima. Check. No. Imaso. Goal number 3. Melu pampe mohama. Yo. Pampe kanto pampasa. Le yokugcina. Mele ukwazi ukubamba imfundo, azizwane ukufundisa. Boy, amana nomfana lo ukhuphukayo, ngifuna umbambe inkunzi. Understand? Keep him up. Anginayo. Oh, okay. Understand? Keep him up. Baba, anginayo. Understand? Amukuthi ngiyadlala ne.
ukuhluleka ukubamba inkunzi. Chop la. Asazi. Yona sana, lokho bizo lethinto laboya la esimini sami. Bas ngiyaxolisa bas anyeke ngisayiphinde le yanto leya. Ungasaphinde sana. Promise. Ntwana yami, awungitshela akekho umuntu okuhluphayo la emphakathini. Ukhona bas. Ubani nje loyo? Ntwana babiza ngodazini. Asibe sivaya. Ay mfana, kunisami kuphi le ntwana la udazini? Nayi bas. Uzobalimaza umtsholo. Kancane kakhulu. Kakhulu njengomhlaba. Namasana, ubani udazini la phakathi kwenu? Namasana, ngicabanga ukuthi nisila ne. Nyanga udazini. Oh, kanti udazini. Hayi mina masana ngifuna nenzani. Nahleka. Ya, yimi udazini ufunani? Azi thina sifunani? Ufuna lesigqoko sentwana yawo. Nanamaye ngisasho kagogezo. Nasanuwe lo makubamba inkunzi. Ya, yimi ngiyasifuna icathulo zami. Nami ngiyasifuna icathulo zami. Uzosithola ka mbobo. Angisathola yonto akudala manje sengithenjile. Semnyaka ukuthi angishiye ngemvama. Hayi isigqoko sami. Ungawakhi ntwana yami sobasolve. Muntu sekayinyatha intwana yami. Boy, awukazi ukuphosa ilitsho. Woza sihlale phansi sikhulume. Enzo, manje uthini? Uyakhumbula last time siza uMakhulu. Manje soyithola nini imali yethu? Boss, mama ngazi lo maka lo muntu lo uyawusithembisa 100 rand. Yeah, ngizothatha i70 rand uthathe i30 rand. Maka savumelana la kude 50 rand 50 rand. Ngiyabonga ukuthi nivume ukuhlangana. Kahle mina ngivuma. Na ngivumile. Maka boss. Awushosha ukhuluma ufunani? Kahle ngifuna niba amabodyguard. Mina bodyguard yakho. Hayi ndoda, yini khona into engiyenzile ku? Ngeke ukhohlwe lela. Ngiyakhumbula nibamba i-meeting ngami. Hayi indaba zakudala lezo. Sishiyeni phansi. Hayi, icala liboli. Okay bafethu, uzonibhadala 100 rand. Dilo nodilo. Sure, 50 rand 50 rand. Azangavuma ngalela la ukuthi 50-50. Makunzo landa le mpahla. Hayi wena sana, ukhe ngangibambisa impahla wena. Hayi Makunzo landa le yamalo sithembise yona. Hayi wena sana, ikuphi le boss nyana yakho le? Ncaye man, ushopla kekho la, congiphe le yamali. Hayi ntwana yami. Kwamanje anginamali ne. Maka sobona ungawakhi. Awunamali, ayona makusile. Lalela la wena sana. Ngangijwayele. Oqala bakushayile lapha kufe fight. So, ham.
Lona son, ngangiphapheli mina ne, ngizokushaya. Ushaya uzombona kahle ubhuti wami. Baba, angimsabi naloyo bhuti wakho. Okay, imala manje nyabuni. Bhuti, khona omunye umfana athi akakusabi. Abantu sebangithatha kancane. Asambe kuloyo muntu loyo. Son ends. Ngazongiphaphela. Ngikushaya ubiza ushop. Kanti ubhuti wakho utazini wena son. Son, ngazongibuza nonsense. Ntana yami, shaya ngempama. Ungaphini ujwayele intwana yami kahle. Aha, angizwanga nale mfana. Nayi. Son, ubitha mina. Yini nikini lento eniyenzayo? Tshela uJob lakusangiyeke. Wena son chop, yekela leyo ntwana. Mina magunga ngiphapheli. Le chop la son, hamba lapha ifoni kwami. Emagu, intaba sihlangana, mara abantu bayahlangana. Wena son, umeleni la? Nawe vai. Magu, utazini ngishayile. Manje mina ngiyenzini? Ngizongijwayela. Sure wafethu, cela niba abangani bami, mina nginabangani. Okay, it's fine. Come and sit here. Oh, my mom said I must come home early.